Hey. Hi, good people. Snow, ntana kancane. Kancane Hi, good people. Sibuyile futhi, back again. Hana. Sibuyile futhi, back again live. Sibuyile bafethu. Awusuke. Mina sinolesa, mina ngisecurity yakhe kahle kahle. Nawu noba kudiki. Ngitheke look invite abantu la kwami. Come on. Slide la. Sibuyela abantu. Sibuyela abantu. Batha isavuma. Should baningi abantu. Because bapostile abantu ngobuningi vele. Yo. Sayiduza kanjalo. Kanti big make kantona malini? Kantona malini? 5. Bathi Big Mac, bathi special, Big Mac. Hi guys. Big Mac. Oh. Ntanga zakho lezi man. Lezi ntanga zakho lezi. Manje kamani khothi man. Ngicela utshele nomntana lo. Mina ngiphethe lo mntana lo. Hayi nami ngiphele sekushisa. Nana indona yami. Villa Ras. Snow, ngicela mameli kitchen. Abamamela amaphutha. Uyangimalalela. Why? Ayashaya amaphutha. Anenkinga eningi. That's why now we patient somehow. Anginalo ifile mina. That's why ngiphethe. Uyavula maka amafile. Ngiyangigcina ngokwavula. Hayi ngivulele nami babona ngathi ngiyadinga. Angeke ngikwazi ngikuvulelile ekseni. Phela Ngivulile ngivulile ilona ifile likumakhoto. Umakhoto kakhulu kunelinye. Uthi makhoto udinga elinye. Usomakhoto mthatha ifile lakhe la ngale. Kana amafile engakhi kanti? Kunamafile ayi2 elala. Ifile. Kunefile lasesayiki. Nela kaMahotse 13. Why unefile lasesayiki? Angazi mama. Ngiyazibuza why? Why then? Mosuto or nurse or professional nurse. Wena yaziwa kwafika lana. Wathena khona ipatient asuye omunye ngiyabonga Thandi athi yena ipatient lapha eroom 9 lithi licela ukuthi alisize uthi uyolibhandisha athi yena athi uyobhandisha ipatient lapha eroom 9 namanje babhandisha bomma ifuthi abanye babothishe ba 40 more than 40 that's why I need 50 so wena sewunurse la that's why ngazwani nomthetho government phakathi ngo-government license wawusebenzela ugovernment why ngisebenzela ugovernment Sinazwana. Sinazwana. Ngizodlani mengiyekela ukusebenzela ugovernment mengazi why meludi uyabo dese ngingawaphendula ama-patient bheka ama-question angaka hayi angisawafuna ama-question No, mina ngijwayele isister angivela kuphela la. Fana ngimangele. mangele wena Ya, mangezo lo sister lo. Na unesi. Lo ngakunceda lo. Lo ngakunceda. Ya, lo ngakunceda. Awungetakali. ngimamele bangiyeke bangene ngimamele abantwana besikolo wani Smally high. that's why basafuna You never came the day. ngimamele kayi-1 You never came the day. okay Oh, Koketso. I forgot. Lesimari patient yakubuza. Ngizoyi-check, ngizokutshela. Jomi ngicela ukuthi uhambe uyo-check le Hayi video. kurushe. Ucomment lapha uthi naze Khotman na. ayangidisappointa Khotman. Ayangidisappointa Khotman hayi. Hamba ucomment High grade. lapha yakule. Uzoyibona ngiyireposte today. Ajara ngeFerrari. Ishisa bhe. namcava utheni Ishisa Hayi, bhe. awuthi induna yami lena ungathi time induna Hayi yami. ngicela ukuthi uhambe ngi-like le video ngiyirepostile. And mase sewuyilike ubuye uzokhomenta la ungitshela ukuthi uboneni as i-proof yokuthi ngiyangisupport. La ngaphandle, Go check lapha kilo. ivideo engiyirepostile manje engiyireposte today ewunumber 1 nifike nilike mase niyacomment mase niyabuya nizongitshela ukuthi uboneni Ya abantu abathulilata mama. Ya khopha ithwara ukuthi nyani kwena. nginithembe ukuthi ngempela Ya thwara ngiyangisupport. line wena Hayi na lady ku room 5. Mara fix no.
Untatuwa mtase, untatuwa bangumsindo. No akusile. La mama induna yethu bathi uDigza boy nayila. Ayazi chocolate bathi Ferrero Rocher. Ithi yona ihambe ngeFerrari. Chocolate Ferrari unosimilo yona nosimilo ungazongitelela wena nosimilo wena la umzukulu wamuntu ngiyangumzukulu womuntu akuthi la umzukulu wami umzukulu wakho ngimdala kunawe manje ile ngayisikhulu ngayikhotha i cold drink uzedla amagwinya la nesnofish yeba manje uze nesnofish uba nonemali hamba napha ngicela nibuyeni nechocolate ke hamba nabo banemali mthatuwa wayumshiya wangahambi nawe uyaphi nami wafuna ngambe nawe ungayaphi nawe akakaphenduli boy mara ngimbhalela yeah. Thank you small commenting yabo small seka yenza into right. Show support guys, you must show support. How both side, I told you guys both side company supports both side and wathanda ama video wethu. So if anwathanda wayini wathanda kimi ningawathandi ngale both ayukho deep guys, akukho deep, just views, like and comment, that's it. I love the video fast. Thank you Ntombazane, abe kufanele ukuba ku music video hawu nginawo nama wama music video ngoba amadlala eTV bayanyacula mina nengoma ezidlala kuma radio station nasema TV. I hope Makoti I hope so commentile Makoti la promise kweyami vele nengicommentela guys, but I need you guys to go and check the video engirepostile and like and comment kuyona. Come back and tell me Mrs. Wenzi, Mrs. commentile le ngirepostile. Oh, you guys look too damn hard. Thank you so much mngani wami. Mfazi ngikhohliwe izindaba ye-date kumele nje ngenze sure or else siza angifuni nokusho ukuthi sizayenzani and asikwazi uyivumela leyo. So take the screen guys, akukhonakala ukuthi mina ngibukwa abantu abawu-19 ekuseni bengibukelwa abantu abawu-90 manje bebe u-19 akukhonakala. Cela ukuthi ngithethele screen ngangapha ngistress ukuthi i-app ayisavumi manje. I-app manje ayisavumi i-app hawa bana ngicela ukuthi u-request ngicela ukuthi u-request bandla uyichekile yini kanti i-McDonald's idlala ngabantu guys, ayikho lento leyami, ayikho. You're so cute, thank you. So kusho ukuthi guys ke angizungishare lo mgosi, angizungishare ngizophinde ngibe live ne manje bengizoninuza ukuthi ni right ngisaphila, yabo ukuthi ngiyanithanda ngizonichecka nyani ukuthi okay ngisase right na sengivele ngale anise bahle yazi ayla. Thank you siyabonga lapho, siyabonga ya vele guys isibahle like sama ghost isibahle nina na akasemhle lona ka host sizoza ya uzoba live guys, don't worry, uzoba live ungakhathazeki. Njayami
Bafethu uzoza nini ngapha eJuice? Since ngagcina that day seshoot music video lo duma kahle. Since asikaze sihlangana. Uzoza nini ngala? Yeah, uzoba live guys naye ne. Khulekani. Uzohost. Khulekani ngizonitshela. Nifollow meniqeda. Like follow. And then mina ngizophuma manje ngasekudala ngitshelile ngathi nami angihleli. Ngizolunguza mase ngicela ukubuya nami ngizokubona. Okay, 13 Ntwana next month. December. Okay. I think ngizobe ngikhona. Ngizobe ngikhona khulileka. Nangu mama, hello, hi, woman of change. Woman of change. Mbuso bhuti wami. Uyaphila mfethu wami, uyaphila. No guys, like as guys kanjani lento le. If nithanda uSinolisa, nimthanda nayo yonke into eseduze kwakhe. Angisho. If nithanda uSinolisa, nimthanda nayo yonke into. So that's why ngithi jwayelani ukuthi ngiposte nabanye abantu ngiposte noma ngiwani. Nizoba right niba kanjalo. Sikhoneni ukuthi yabo ningisupport ngayo yonke into. Ningisupport mengiwani kuphela. Like ama video wami ngiwani kuphela. Asijwayeleni. Because enye into guys ngisazothola ama-brand angisho uthola ukuthi kumele ukuthi ngicollaborate nomunye umuntu so uyabona ukuthi ngeke azaphusheke if ever nina nizongisupporta ngiyi-one kuphela so jwayelani like ibani used to ukuthi and akekho omunye umuntu engizomshintsha ukuthi nizobona sengiphosta omunye umuntu futhi ukuthi kuzochake so kuzongisiza ukuthi nijwayele ni-like ni-followe futhi lo muntu le ngishuthe naye followani angisho niyangithanda nami ngiyanithanda siyanithanda sonke so followani ni-like Thandi, thank you Snow mina ngifuna ushaye ekathini ngizobonana khulileka ngizoyenza ngevideo ukuthi guys nizoze nijwayele nizoze nibe used to kulento le nizoze nibe used ningazi ukuthi uSinolisa if akekho yedwa unomuntu kanje so kumele ukuthi nijwayele nifollowe ni-like nama-video wakhe nawami nanoma ngingekho ni-like but sengizophuma manje kunento kwamele ngi-attend ku-WhatsApp wami sho ngizobuye guys ngiyanithanda niyazwa